ukuthi indaba kaJesu imnandi ngalendlela. Namhla ngizocela nje sibhekisane sinxa zonke. Lapha kuningi esingakuqala le ku chapter ku verse number 16 isikhuluma ngalendaba. Kodwa ngifuna siyikhe lapha ncebe yenkosi ukuthi uJehova uyalayeza. Uthi leso sibikile esithwele yonke imithwalo. Unomthwalo. Izibona linje lithwele umthwalo.
Uma ungena Jesu nomthwalo. Uma ungena uNkulunkulu umthwalo ukusinda ufundile. Jesu. Bakhona abazalwane. Amen. Useparlament ukhuluma isingisi eside. Kodwa umthwalo uyasinda. Angeke ukhishwe noma yini. Uyokhishwa ukuzalwa kwalendoda. Oh Jesus. Esigubha namhlanje. Hallelujah. Uthi uJesu lo ameni. Uyedwa ufika susa isipikile. Yes Lord. Uyabona mzamo yonke yenziwe emhlabeni. Imbuzi zizanyiwe. Inkukhu izanyiwe. Inkomo zizanyiwe. Kodwa umthwalo ukhumula. Shout hallelujah. Umthwalo uzange benzi. Njoba ngibi lapha ziyahlinzwa. Sizofakwa inyongo esandleni. Kodwa umthwalo uzosala. Ewenza kahle uJesu. Mighty Jesus. Uyabona nje ancomo wena usahleli ukuthi uzela. Kungenxa ukuthi uJesu umzwile. Kumenyezelwa ngaye. Wathi angibe ngokuqala. Amen. Uzuphume emthwaleni. Awu amen. Lezi zinto ezikhunyulwe uJesu. Simboza umhlaba wonke. Angiphinde omhlophe omnyama. Ilo lonke uhlobo lusela ngowesifazane. My God. Hey lunomthwalo. Uyabona ngaphandle kaJesu umthwalo omningi. Uyabona ukuphumula ukufuna ekukhanyeni. Ukufuna emakhandleleni. Ukufuna phansi kwemgodi. Ukufuna lapho kucinywe khona. Uthi lapho ukuphumula ngizokuthola. Ngoba umthwalo uyangisinda. Uyokufuna emathuneni. Ukufuna kwabakini. Uyokufuna kwabaphethe amanzi. Ukufuna kwabaphethe amathambo. Ukufuna kwabakhuluma ngempembe. Ukufuna kwabaphethe impembe zonke. Ukufuna kwabagaxe ikhumba. Aya usenzo phethwe umthwalo. Kodwa fika kuJesu. Lokuthiwa sizalele inkosi yokuthula. Yathi ngazala amaqede. Waphela umthwalo. Wawalahleka kude. Awuthi amen esontweni. Njengoba uhleli lapho anti nomama. Bathwele imithwalo. Eminye imizi kuyakatshanwa. Kuthiwa uye lo wabulala umama. Abanye bathi ubaba akekho nje uye lo. Umthwalo khona. Kodwa simbonga uJehova ohlala ezulwini. Owakhumula isipikili. Shout hallelujah. Wasikhipha isipikili. Wasusa incwadi yecala. Awuthi amen. Yes. Glory to Jesus. Jesu Lord. uJesu wasenzela umusa. Jesu Lord. uJesu wasenzela umusa. Jesus. Awulalele kahle ihlobo sami. Ngicela ungayisoli. Uma abantu bekhuluma ngoJesu omkhonzayo. Noma bangamgxeka ngayiphi indlela. Ukhuluma umuntu. Wena ufakazi. Ukuthi waphuma emthwaleni. Angiphinde niyangizwa. Noma ngathi uJesu bambiza ngaliphi igama. Ufakazi uwe. Uwazi kahle ukuthi uphila kanjani izolo. Usathwele umthwalo. Ibumfuna ngazonke. Ufuna inhlanhla la isingekho khona. Ufuna ukhanya lapho ungekho khona. Kodwa banethe bakhunyula isipikili. Ngisho kunyulwa yini. Waduma ngaseyithembeni. Wase ukuthi uqephuka ama-times. Kanti ngempela yaqephuka. Ngoba lento wawuyithwele. Yahlula abantu ababophita. Yahlula amafutha. Yahlula amanzi. Yahlula abaprofeti. Awuthi amen esonto. Baprofetile bathi umthwalo bawususa. Angikhathali izwe lithi ngithi bakuprofethile.
uhambile wagibela ibhanoyi wayeNigeria, Ugibela nomthwalo. bafike bakunikeza ibhande, Kodwa yini? babuya nawe namanzi, bathi uthola inhlanhla, amanzi aphunyukulela, achitheke inhlanhla yachithekela esidulini, ngoba inhlanhla yomuntu iyahlupha. Awu amen. Kodwa wena ungasuka lapho eNigeria, kodwa noJehova sibuye simbonge nathi. Yazi uJehova uyayinqamula indlela zabantu, wanqamuka indlela usuyayazi ngithi wanqamuka yini. Ukhona ababili abasele ya basabiza nona bathi fika uzolanda amanzi. Angibuze yini la kusemjojo unani phakathi polo walande Nigeria cha khuluma manje. Yazi kungenzeka la uthi musuka lapha ugudla eNamibia lithunyuka ibhanoyi liphahlaze lapho ematsheni Engine fail. kuthiwa engine fail. Ufuma akafika emanzini Yebo kanjalo. bese ngisukela uSathane. Nithi uSathane mubi, uSathane ulimaza umzimba. Kanti usukele into engakufanele. Lithi iBhayibheli kulo Jesu simkhonza bonke Jesus. bonke abamamke Abamabela. wabapha amandla Abaphi. ukuthi abakushoyo ukwenzeka. Phela ngikhuluma ngento ekhona. Lo mthwalo lo ibukuvimba ukuthi eyintweni ofuna ukuzisho zingashoki. Uthi uyakhuluma ungakhulumeki. Uzuhlehlela emathuneni. Uthi mawufika emathuneni uthi uyakhuluma amathuna akubuka. Ngoba nakhona kusemathuneni. Into yokuqala nje uyobheka umama wakho nogogo. Wahanjiswa uwe lapha emathuneni. Esethule ngaphenduka. Ofika umtshale egcwele uayisi. Kodwa manje umthwalo ukukhumbuza yena. Ethi hamba umkhulumisa. Angazi ngoba wahlula emoshane engakhulumi. Uzomkhulumisa ngaliphi? Nikhona abangcwele. Angiphikisani nogogo wakho wafika ngendlela wafika ngayo. Wafika ukunika ilotho kodwa bese akawubona uBig House owawuthola ngo20 million. Okuthiwa kwatholakala ilotho. Baba umthembu likhona abangcwele. Ugogo wafa. Sahamba sayomngcwaba sakhuluma ngemlomo yethu. Sathi ugogo uhambile. Ngakho nje ugogo wayibhemela isinefu. Akanayo imali yenotho. Futhi akayazi ilotho. Futhi akayiqondi ilotho. Futhi ngiyifuna inhlanhla yelotho naye. Ngiyifuna neyomshayina naye. Ngoba wafela yazi indaba yomshayina. Wayazi isinefu kuphela. Wafa kwaphela ngayo. Futhi iningi logogo abafakwanga ebhokisini. Babekwa nje enhlabathini. Badliwa inhlabathi baphela. Singabanyakazisi-ke. Sibanyakazela into engekho. Ngoba lento esifuna kuboka yikho. Senziwe umthwalo. Haleluya. Senziwa yini bazalwane? Uthi makufika umthwalo uvela uye kugogo uzokuthi gilikidi ngemuva uthi ngahamba kwalula. Bakhona abazalwane sibonga uJesu owehle ezulwini wehle entombini. Entombini intombi zibashala zizwe lonke. Lentombi yaswela iklinikhi. Shout hallelujah. Ayizange itholakala indawo naseNorth. Lokuthi kubekwe lo mntwana. Awusisi kodwa siyabonga ukuthi wavuma nesisu sakho. Noma waphoqwa nje. Uphela ungakhohlwa. Maria kacelwanga.
Ahlinzwe amaplane. Izwani kahle. Akanjani. Azange acele. Kwavela kwahlikizwa iplane. Wethiwa wena. Engekho. Wena sisi. Uzothwala lo muntu. Uzosindisa umhlaba. Ubona ngengelosi. Yes. Angazi noma uyafika ekuseni noma uyafika ebusuku. Kodwa sengiyabheka ukuthi mayifika ayinokhi. Izwena kanjani? Uyibona isinaphakathi. Oh, kwenzenjani? Ayikhulumi kahle. Ikhuluma igama elingajwayelekile. Sifazane. Busisile sifazane. Khuluma kule lokho. Ukhuluma kanje. Cha, ulethele indaba ezinhle. Indaba engiyiphethe. Ngengayiphathe ku-Elizabeth. Isihlobo sakho. Jesus. Ukuthi lapha kuwesisi. Ukhona into ezokwenzeka. Uzokhulelwa. Awu bantu. Uyaqasha nosisana wayifaka ihini. Njani? Wayikhahlela. Ukhahlela ihini. Njani? Wathi mina nokukhulelwa ngena ngapha. Angizange mina ngazi indoda. Umuntu wenkosi ungangisukeli. Mina nale ndoda engithembisane nayo. Angazi nanokuthi njani. Ukuthi njani indoda uthi yathi engilosi sisi njoba ngimi la. Ngimi phambi kwenkosi. Ngiyisithuba sokuthi wena uzokhulelwa. Uzali indodana. Ogama lawo kuthiwa uJesu. Emmanuel. uNkulunkulu nathi. Hallelujah. Zonke izizwe ziyokhothama phezulu. Wabona uMariya ukuthi sengathi lento ngaphezulu kwabo. Uma ngaqhubekela kahle ngihlangane nokunye. Wayesevuma. Niyangizwa. Wathi akube kimi. Njengokusho kwazi. Angeke ngisho nje lamazwi yokuthi nawe 2024 awucela usifakade ukuthi akube kimi njengokusho kwezwi lakho ukuthi 2025 umthwalo uyasuka noma lo mthwalo ongakanani umthwalo ongabazo isifakade ngoba kwenzeka unyaka ube mubi unyaka ungawutholi ukuthi ube kanjani. Bakhona abazalwane awuthi amen esontweni. Hallelujah. Ngicela uliphindele livesi lakho. Awulifunde. Mfundo 22:25. My Jesus. Mfundo Matthew 2 verse 2-3. Bese ufundo 11. Nisafuna ukubonisa lo mthwalo. Kungaze konakala into eyiningi. Owadilizwa. Ispikile sasinjani? Ngalolo suku usho Jehova Sebawuthi. Akalukumesanga. Uthe ngalolo Suku. Ungangibuzi ukuthi akwenzeka ngani kuAbraham. Hey. Ungangibuzi ukuthi akwenzekanga ngani koJakobe. Ngoba noJakobe unolwakhe. uJakobe naye unolwakhe usuku wathi ngalo losuku uzohlangana nendaba yokulanditha ulibeke ekhanda. Bese ubona umkhwelo uyofika ezulwini. Wonke umuntu unosuku. Wonke umuntu unosuku. Uhlangana nosuku obona khona uJehova ehleli phezulu. Ubheke ingelosi zehla zenyuka. Hallelujah. Olwakho Jehova. Lolu suku. Lapho uyakhona
uyovela olunye usuku. My Jesus. Mawufika lapha kwaLabani. uLabani lo yiza kwamukele ngenxa ukuthi usiza amadodakazi akhe. Futhi nje ukwasizile nje bakhona. Hallelujah. Siyabonga kuhle. Kodwa ukuhambeni kolunye usuku uzobona intombi uthi uyasebenza bese bekujikela egcineni. Wolwakho njalo usuku. Ukuthi intombi encane ayigani kunendala. Wolwakho njalo usuku. Uphinde uqale phansi usebenze. Another 7 years. Ngenxa ukuthi usuku lwakho. Jesus. Bakhona bazali. Amen. Lapha kuJehova uthi ngalolu suku kunesipikili esabethelwa sihamba nomthwalo osindayo. Bakhona bazali. Ngisakhuluma ngalolu suku nje lolodwa ukuthi umuntu nomuntu unosuku lwakhe. Uyabona nje uhleli la awazange ukuthi kuyoba nosuku lakho luphuma khona etshwaleni. Uyibona usula. Wena wawumuntu wamambawu, umuntu wamabhodlela, umuntu wesineke. Wawungazi ukuthi kuyofika usuku uvele ufike ube sengathi awuzange ubheme ugwayi ukhiphe ngamakhaya. Ufike usuku bakhona bazali. Ufike ini? Ufike nje usuku. Uyabona lolu suku luhamba nomusa ngoba ufanga ngesikhathi usashunqisa ushimla wesitimela wakufanele ufe kuphele nempilo kabani. Kodwa kathi khona usuku oluyokwenzela umusa ukuthi ufike la. Thank you, Jesus. Amen. Likhona ibandla likaJesu. Bamba ke lenda. Uthi Jehova ngalolu suku kuyoba khona indaba yokwehliswa komthwalo. Ukhumuka isipikili. Awufunda uMateyu 2 lo esize ngaye la. Mfunde izazi zaseMpumalanga. uJesu sezelwe eBethlehema laseJudiya emhleni kaHerodi inkosi. Bheka kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga zithi uphi lowo ozelwe eyinkosi yabaJuda na? kushizazi zizobheka ozelwe yini eyinkosi akabekwanga usiyami uzelwe njani eyinkosi ungenisweni sika Maria yini eyinkosi ehlezulwini beyini eyinkosi wazalwa kubonakala umntwana kanti yini inkosi lena kubonakala izazi nenkanyezi zilandela yini inkosi njengoba sihleli lapha silandela yini Jesus inkosi. Hallelujah. siswele ukubuka iTV angithi ama TV yakhona wonke umuntu ola nezitori ikhona kodwa manje sizobheka ini Inkosi ezelwe yini inkosi nanamhlise yini inkosi awufuni ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga. kanti nani lenkosi Inkanyezi yakhe. ya Oh. How? ngathi ngicela izwe kahle izazi ibona inkanyezi yakhe Yakhe. ngathi angizwakala Osiyami yakhe. ziningi inkanyezi Yakhe ke le. kodwa lezi zazi Le zibona inkanyezi eyakhe. eyakhe abana kunenkinga inkanyezi Yakhe. ngiyabona ke seyifikela usuku uma ungayibheka lezi zazi Ayi. zihlale ibona inkanyezi insuku kodwa namhla seyibona inkanyezi lenkanyezi yale nkosi
sesithi mayicabanga sithi hayi kudala sibona inkanyezi kodwa le yakhe ungenzeka ulapha kwaHerodi angeke azalelwe ngaphandle kufanele aye uHerodi obekiwe uthi uyinkosi ubekiwe yena ubekiwe kodwa manje sizobheka lo zelwe yini asabe siye kwaHerodi asambeni yahamba ingelosi yahamba inkanyezi yathi mayifika ngakwaHerodi yama eceleni basebenza imistake ababe sebesayibuka bavele bathatha ukuthi ukhona inkosi la asavele siyinkosi ube babuka inkanyezi baba ngeke bangene kwaHerodi kodwa ngenxa ukuthi bathi sebezofika ababe besayibuka bavele babona ukuthi lapho kwaNkosi bashona khona ngeke basole futhi nawe umusulandela ukuthi kuphi lapha kwaNkosi kuthiwa kula kanti leli office yakulo liseduze sungavele uyophoseka kwaNkosi nabo ke singabasoli lebazalwane bezazi bayithole sebephakathi bafike bakhuleka awuna bezithi sizokhuleka la sithole indaba zokuthi khona inkanyezi esiyilandelayo sesitholile ukuthi ilethe lozelwe inkosi waquba ukuhlava uHerodi wathi ayikho kanjani uHerodi wathi lento ayikhulunywa isiyenzeka ngikho ibekiwe lo muntu angazalwa kanjani la mina ngibekiwe ngenkosi angeke kulunge ukuthi kuzalwe inkosi ngeenkosi cha ngeke umsolo Herodi nawe ubekiwe uthiwa usupervise uyafika kusasa sekuthiwa khona omunye supervise uyangizwa uhlafana lungenze njani yini ngasanotiswa ukuthi angiqualify kanti nangempela kasaqualify usube kwenzeka imistake yokuthi yena uyaqualify ukuthi ahola amaJuda lo zelwe uzohlonishwa umhlaba lapha amaJuda khona indawo afika khona bengawanaki kuze usho lapho uphetha athi hayi manje lo lusizwe sinwena bese yayichaza kodwa lo esikhuluma ngaye sihlangene ngaye namhlanje uzelwe awufunde lapho funda ngoba sibonile inkanyezi yakhe one kwela seMpumalanga uneyakhe unani unenkanyezi yakhe unawo Herodi inkanyezi cha khulumani uHerodi unayo inkanyezi lo zelo nani afunda size ukukhuleka kuye funda Herodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalema lonke kanye naye wenze njani wakhathazekwa neJerusalem ke lapho iJerusalem lenze njani ungajahikela ngicela la sikhulume kahle singashoni kuamen njoba kwakhathazeka uHerodi neJerusalem labanjani ngicela ungamhluphi umakhelwane uyabona lo makhelwane wakhelana naye
uma sekutholakala ukuthi wena usumzalwane Yo. umbone ekhathazekile nikhona abantu usiko nendlela yabantu abaphuma eGibhithe ukuthi uma bebonakala akwenzeki umuntu engakhathali manje njengoba ezelwe umhlaba uyakhathazeka ngizweni ukhathazeke emkhathini ulwandle luyakhathala ngiyacabanga amagagasi ayeqa eqa kakhulu ngoba khona amadoda ahlala phakathi akhathazwa ukuthi nomuntu uyazala njengoba ezalwa nje kubantu abaningi uzalwa ngaphakathi kubo uyabona nje uyophuma uzelwe kabusha namhlanje uyophuma ungenankinga nabakuthukayo abakuthuki ngoba nakumuhle ukuthi bakhathazekile abakuthuki ngoba nakunemali ukuthi vele bakhathazekile abakuthuki ngoba nakuhamba ngemoto enhle bakhathazekile ukhona ozelwe awuthi ameni mawuzule kancane shout hallelujah awuyiboni nenyama yakhe ikhathazeka sengathi ayifuni ukukunika impilo ikhathazwa yilozelwe ngoba mase kufike yena akukho kuba nokuthula ngaphandle kwakhe uyena oletha ukuthula awuthi amen esonweni simakantu neJerusalem lonke wena besonza abantu umzala wakho uzokuthanda ungadlali ngathi bazalwana ngeniye komzala abanizonde alright yekela umakhelwane kwenze njani vele uma umzalwane engesi umzalwane wokuzalwa kaJesu uzokhathazeka bakhona bazalwane ungabi nenotebook yokuhamba ubhala abantu ukuthi usibambana kamfuni wenzani ngalo notebook funda uHerodi inkosi sekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalema lonke kanye naye funda wabutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe wabuza kubo ukuthi uKristu uzakuzalelwaphi uyamazi unjani ukuthi khona umuntu obani uKristu ukhathazeka ngoba wazi ukuthi khona bani onogcotshiweyo bakhona kodwa bazalwane ozalwe gcotshiwe nikhona kodwa ibani unakhuluma lokhu noma kubuhlunganyana amen ulibonile libandla esanda ukuvela liyamthinta uKristu kodwa limqondi likhathazwa uthi khona abantu bakaKristu ubekade beyiqonda lento bebezokhonza nawe ubona into umzwayo bebezokwenza kodwa mabamisa ithendeli yelo baqhubeka bakhonza nalabo bathi khonza nabo kanti bakhathazeka ukuthi manje kunemfihlo eziphathayo zikaKristu uyezwakala yikho sebamisela imhlophe elifana lapha ekhishini ubekade bazi bebezokhonza nobani ngenxa yalesi simo angiphinde bakhona ngicela kuzwakale kahle lo kahle kungajijahiwe le ndaba yokuthi mawukhathazeka abanye nawe bese uyakhathazeka kanti wena uKristu uyamazi ukuthi uzelwe namhlanje ayenze leyo mistake angeke bengakhathazeki emhlabeni uma kukhona uKristu ezalwa namhlanje Jesus phela uzalwe egcotshiwe inkinga uzalwe njani egcotshiwe akazalwa nje ezobeka hey mama vela gcotshwe wavele egcotshiwe uma ubheka isambulo sithe eminyakeni engabali
wahlatshwa uyise egcotshini umhlaba ungakabikho uze lapho uzozalwa nje uvela umkhonto uyawazi uzobenze njani ke lo muntu ngoba kuzala into ayaziyo nokuzonda uyakwazi nokushiwa uyise uyakwazi nokukhala uyakwazi manje usemhlabeni wabantu abazokhala ningathi amen makuzwakala Jesus. Funda khona lapha ngifuna silungise esipikile nje wabutha bonke abapriest yebo abakhulu nababhali besizwe oh wabuza kubo ukuthi uKristu uzakuzalelwa funda bathi kuye eBethlehem laseJudiya yena usekhohliwe lapho uphethe khona okwenze njani mathanisela lapho ubusa lapha sokwenze njani uyabona kuyanda manje lokhathazela ayifiki lento ephethe ifundiso kuthiwa istress safika yini manje lapho ngiphethe lo Kristu lapho esozalelwa bakhona kodwa bazalwa ungephume lapha namhlanje usathana awe uphuma uphethe le ndaba yokuthi ngizalelwe umuntu odala istress kubantu abangaqondi awuthi amen esontweni uyabona njengoba sizalelwe nje bamba le ndaba esho Isaiah chapter 9 athi sizalelwe inkosi yokuthula namhla uzofeza ukuthula kwabamamukelayo hey na werote nenkinga ungcono kuba kabuzama oyena uyayifunda lembhalo kodwa manje bezothi kuyokwenzeka kwaba ngenye indlela ake sikhulume uyakwazi ukuthi uSathane uyazi ukuthi khona umzalwane kodwa uma esefika kwenzeka le ndaba yendumiso abantu sengathi abasabambeki ngenxa usuke ecabanga ukuthi ngathi kokwenzeka ngenye indlela kanti yiyo le ukuthi uKristu uyazalelwa eBethlehem nikhona bakhona funda ngoba kulotshiwe kanjalo ngomprofeti ukuthi nawe Bethlehem lizwe lakwaJuda kawusiyo omncane nakanye babusi bakaJuda lale uyezwa ukuthi uphethe amaJuda nawe Bethlehem ongakanani usiyo omncane ngoba kuyozalwa lenkosi yokuthula ngicela ungayibukeli phansi angithi awunawo 2000 beka mina awunawo ini ngicela ungayibukeli phansi noma u500 awukho ungazenzi njani izulu alikhomba ukuthi ungumncane lithi ngenxa ukuthi uzelwe empilweni kabani usiyo omncane hayi anisakho awusiyo njani yekela labantu abathi awulutho bayikhulumela umemile usimakade ngaboni ukuthulwa ubona umuntu ama-giant ubona ibillionaire ubona i-trillionaire ngenxa ukuthi ukhona into ezele nikhona bazalwane uma lokothi uyibukele phansi ngenxa ukuthi ukhona umuntu onjani la njengoba esela kasalelwa ngomunye uzalelwa impilo kababa singavala esambeni bathisiodla mazambane mighty Jesus. Sivale esambeni. Thank you, Father. Funda wena funda. Nawe Bethlehem alizwe lakwaJuda kawusiyo omncane nakanye kubabusi bakwaJuda
awusiyo njani nakanye babosi bakuphi bakwaJuda. awubambe ngesandla ufunda uMikha 5:2. ngiyacela uhambe nami kancane nje. uMikha 5:2. uMikha umprofeti wabhala kancane kodwa akayishiyanga le ndaba. Mika 5:2. Yebo. Kepha wena Bethlehem Efrata omncane ukuba ube phakathi kwemindeni yakwaJuda. Ngiyakuphunyelwa ngovela kuwe. Nophunyelwa kanjani? Ngiyakuphunyelwa ngovela kuwe ozakuba ngumbusi kwaIsrayeli. Okuvela kwakhe sukela endulo eyinsukwini zaphakade. Ukufela kwakhe kusukela nini? Wayevele khona. Wayevele njani? Ekhona. Emaphakadeni. Ungembuke nje lo muntu ukuthi lo muntu kade wabakhona. Ukwabona ukuthi makuwela uvela kuwela ulwandle akuyinduku uye. Ungefunde uKorinte 10:3-3 simbheke ukuthi kusukela emaphakadeni. Ufana uhlangene nenkinga. Wathi uyalwa katulwa nembokodi into engasuki phansi. Ungathi abene namhlanje. Awufunde phela uKorinte oqala chapter 10 funda 2-3. Funda. Kusukela waphakathi. Okay. Mthanda bazalwane bani ungazi ukuthi okhokho bethu bonke babe phansi kwefu. Bonke badabula ulwandle. Bonke babhabhathizwa kuMose efwini naselwandle. Bonke badla kudla kunye komoya. Bonke baphuza kunye komoya. Ngoba baphuza edwaleni lomoya. Baphuza edwaleni lomoya. Elalinjani? Funda. Bonke baphuza kunye komoya ngoba baphuza edwaleni lomoya labalandelayo. Balandelwa yini? Idwala lelo lelingukristu. Lalingubani? Kristu. Kathi bawela ulwandle bahamba nobani? Kristu. Ulwandle lubona abantu kathi kukhona bani? Kristu. Bakhona baselwa. iJordani ibuyele emuva ibona bani? Kristu. Njengoba nawe ubonakala bani? Kristu. Namhlanje kubaleka abadimoni babonakala bani? Kristu. Uthi amen esolo. Uyophuma ungafani laba. Shout hallelujah. Idwala lomoya. Kusali khona lalivele likhona. Bakhona bazalwane. Lalivele likhona likhona. Ikalagimika mfaka Israyeli. Ufaro wasangana. Ukuthi amanzi ama kanjani. Abawudonga ngapha nangapha. Namhlanje udonga lukuwe. Uwelozi wafika ku-2025. Ngenxa yesimo. Kuthi kunembokode elandelayo. Shout hallelujah. Dwala lomoya. Thank you Jesus. Usakhona ababuza ukuthi ufike kanjani. Basazobuza. Uwaphendula. Ofela uthi idwala. Bathi usakhona. Ufela uthi idwala. Jesus. Usewumzalwane. Yeheni. Ufela uthi idwala. Yeheni. Kunini wakhona wanini. My Jesus. Ufela uthi idwala. Ngoba liyathunqika. Likinikela uPawule. Nahleka lakinikela uMose. Lakinikela uJosefa. Lakinikela uAbraham. Namhla likinika kuwe. Namhla sithi uyazalwa. Kanti idwala eliphendulayo. Shout hallelujah. Wesathana usenkingeni. Ngoba namhla idwala liyaginika. Ngoba liginika nje. Alehlukile kulabo elibavulela ulwandle.
Oh, shout hallelujah. Amhlulwandle luvuleka kuwe. Abathakathi abakhulu ababi baphelela umthwalo. Uyaqinika. Uyaphathazela. Unabazala bakho. Unezihlobo zakho. Esibona uphumelela. 2025. Uvela nawe. Njengembewu yasehlobo. Noma ngenye into kulo nyaka. Ngenxa yomthwalo. Ozawuqinike. Engakashayi uthula namhlanje. We worship you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Utamimela. Jesus. Niyamala. Ititwala liyaqinika. Itwala liyaqinika manje. Usathana unamanga. Uma kade hlala niphile. Ibefanele kade nempilo yakho. Kodwa manje ngokuyisewula. Waphuma crash. Ngituthe waphuma crash. Bakhona baselwa. Engazi ukuthi iphela lesokunika. Sakhuluma kwisipikili. Sakhuluma kwisipikili. Sakhuluma kwisipikili. Waphuma la. Wamuxoxa wena. Uthi nginendaba yokuthi idwala lingenzela umusa. Waginika umthwalo. Usawukhumbula umthwalo wakini? Ekade ukuhlabisa imbuzi. Usawukhumbula umthwalo wakini? Abageza naboJulayi bathi basusa ibhadi. Bathi umthwalo. Awuthi ameni. Asibongele isihloko sami ukuthi uma izulu lendaba bekuphinde ugeze ebusika uyogcina eshaweni yakho enamanzi ashisayo bekugeziswe umuntu lapha athi abuye endleleni uyogeza khona kukhona into ezosuka ushiya amanzi bakho awuthi amen esontweni. Uyaqinika. Awuphethe umate wena. Mphethe. Khona indaba ezinhle. Yabona mawufika la. Sengathi washo ukuthi yikhona indawo emthini omkhulu ebukhosini buka ngithi khona indawo emthini omkhulu ebukhosini buka Nkulunkulu enganawe ngena.
eJerusalema lonke kanye naye wabutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe buza kubo ukuthi uKristu uzakuzalelwaphi. Yebo. Bathi kuye eBethlehem laseJudiya. Ngoba kulotshiwe kanjalo ngomprofeti ukuthi nawe Bethlehem lizwe lakwaJuda kawusiyo omncane nakanye kubabusi bakwaJuda ngokuba kuyavela kuwe umbusi oyakwalusa isizwe sam Israel. Herode sebiziliza zingasese wabuzisisa kuzo isikhathi. Dale wenzani manje? Buzisisa. Ubuza ini? Uthi kuyokwenzeka nini? Ushawa ufa. Ayi madoda. Abantu usetshele ukuthi uzeke. Ubuzisana isikhathi. Lento matha uyizwa. Uyabona uSathane usazokuzisisa ngawo. Ngisho namhla usazokwenza njani? Kodwa uyazi ukuthi umsalwane uzela. Uzolanda ezakhe inhlaka. Zokushaya usazokuzisisa. Bakhona abazalwane. Hallelujah. Ukukhulumelana buzisisa. Usawukwenza meeting namadimoni. Athi niyambona na uyahluma. Mtshela ukuthi ushilo uDavid. Wathi batshali. Endlini kaJe. Bayahluma njengomsedala. Ngoba simila siyahluma. USathane ethanda engathanda. Uyobuzisisa zayeka. Awufunda. Wabuzisisa kuzo isikhathi inkanyezi ebonakele ngaso. Wazithuma eBethlehem. Uzenze njani? Uthuma abantu abathunyiwe. Abayibonele. Manje usebenzisa igunye lingenamsizi. Uthini mfana? Wayithuma eBethlehem wathi hambani nibuzisise ngomntwana. Yakuthi nxa nimfumene ningitshela ukuba nami ngiye ngikhuleke kuye. Sezizwile inkosi zamuka. 1 Bheka inkanyezi ezayibona kwelasempumalanga yahamba phambi kwazo. Lale angithi akayibona njalo. Uyathumela. Iboni. Ubuyibonile bezona mathe. Kodwa ngenxa ukuthi akaya. Kunento eyiningi la. Kunezinto ongazi ukuthi umuntu uyakuzonda. Kanti akabonanga ukuthi uyenza kanjani. Uyezwakala. Kodwa ukukhuluma ngekayeke. Uzoqhubeka kakhulu. Funda. Hey. Okay, sezizwile inkosi zamuka bheka inkanyezi ezayibona kwelasempumalanga. Yahamba phambi kwazo. Yazi yafika yema phezu kwalapho umntwana ekhona. Yazi yafika manje. Lapho umntwana ekhona. So mfundi. Zathi kuyibona inkanyezi sathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu. Sase zingena endlini sabona umntwana noMaria unina zawa phansi zakhuleka kuye. Savula amagugu azo zamkhunga ngezipho igolide namakha nenhlaka. Lalela la. Yabona la. Yikho ngaleli langa singancishani. Siyaphana. Singabe nenhliziyo ezimbi. Noma ukujwayela ukuncishana. Ungakwenzi namhla. Jwayela ukuphana. Usuku lokuthi kuphiwe uyaphiwana. Antu yabona uSimakade usiphe inkosi yokuthula. Izazi nazo ziyapha. Nabazalwane nakufa benze njani? Bakhona.
Bona noma ngabe uncishana ngalendlela ukuthi uzuncisha umtitiye. Uswela namuntu ngamncisha. Linda uzomhlala 8. Esiyabuyela kumncisha. Ngoba vele impilo yakamithi. Uyazi ukuthi uyancika. Ngiyangizwa. Kunemizi vele okwaziwa ukuthi ungangena khona. Akunikisha amanzi. Indlela abancishana kodwa namhla bekucela ukuthi khumbula lo suku. Ukuthi usuku lokuphiwa ungiphe nje. Bakhona abangcwele. Umuphe nje umsana. Nikhona. Nama ngicela nje ngicela ikhabishi ungangicisha. Ngiphe ikhabishi. Bakhona abazali. Ngoba usuku lwamagugu lokuthi kutholakala isibuko. Lalela funda la. When count imqedile. Phela umntwana wawuzwa ukuthi si. Ifuna ukuphumela inhloko i-empty. Oh hallelujah. Ngoba ngiyabona uyasindwa no amena usho nje umthwalo kuphela. Funda. Wathi siyaliwe uNkulunkulu ngephupho. Ukuba singabuyeli uHerodi. Zabuyela ezweni lakubo ngenye indlela. Lalela siyalo ubani? Siyalo uNkulunkulu ngephupho. Ukuthi singabuyeli lapho uHerodi kade ekhuluma. Buyele endleleni namhlanje. Ngenye indlela. Ungasayi kwamngane wakho. Mbonile kwamngane wakho. Uthi ungibeke eshekhonza nawe. Ulibela amabhodo. Ngiyayizwa le. Ulibele indaba ka? No Jerry no Caster. Uthi menze njani? Ungasahluli. Wena uhamba uye kwakho. Uzoyikhipha yonke lento yini? Kunjani? Uzoyenza njani? Ayitrain ilahle kude. Bakhona bona. Ungasayi endleleni kaHerodi. Ngobulala umntwana. Nkosami. Unabazali uhamba nabo kathi babulala lento yini? Awufunde wena funda. Sesimukile bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuJosepha ngephupho ithi vuka uthabathe umntwana nonina ubalekele eGibhithe hlale khona yize ngikutshele ngoba uHerodi uza kumfuna umntwana ukuba mbhubhise. Lalela. Inkinga encane atinkulu. Baleka 2024. Azafu Herodi. Ningalela. Ungangeni no-2025 umntwana ofile. Baleka naye. Ephila Haleluya. yenzenjani? Baleka naye. Isikhathi sokuthi umntwana uginqile. Baleka nomntwana. Nikhona abangcwele. Baleka nani? Mighty Jesus. Hallelujah. Awuye kuLuka 2 sezovala. kuLuka 2 sithandaze. Simboneze. Nkosi. Iyangihlekisa le kukhona nomkhulu la. Owahlala kuthiwa uSimo. Wathamini. Ngakamkhulu. Ngicela ungafi. Ungakamkhulu ngithi. Ngoloma nami. Wenze njani? Ngokuphela ukufa nokuphila kusemandleni olibulayo. Uthi mase uhlangane nezinto kungcono ungefi. Ngicela ungafi. Awufunda 1 2 3 4 funda. Ukuzalwa kaJesu nokusokwa kwakhe. Wala
phakathi ngalezo zinsuku waphuma isimemezelo kuKesari Augustu sokuba kubalwe izwe lonke. Balo yini? Izwe lonke. Funda. Yes. Lokubalwa kokuqala kwenziwa uKureniyo engumbuso waseSiriya. Bonke baya kubalwa. Ilona lo emzini wakubo. Naye uJosefa wakhuphuka ephuma eGalile emzini waseNazaretha waya eJudiya emzini kaDavid othiwa yiBethlehema ngoba wayengowendlu nozalo likaDavid ukuyobalwa kanye noMaria owayemmisela ukuba abe ngumkakhe ekhulelwe. Lalela, usenjani Maria? Maye Uyobalwe njani? Uyabona nje njengoba uyobalwa. Ukhulelwe uhlangene nento engazange ihlangane nawe. Ukufanele ihlangane nawe. Phela usisi uhlangane nenkinga. Ukuhlangana nendoda ithi uyokhulelwa. Sihlangane njobe ikhuluma. Yaka hlangana nobani? Kodwa ngimcela uSimakade. Ngijwayele ukusho ukuthi yini singamcela uSimakade kube neviki. Lokuthi ngicela Jehova ungibonise nje ungizwise ukhuluma kanjani. Awumemeza uthini? Aningi abamemeza kodwa ungizwise. Uthi mawumemeza uthini Jehova? Asihake silungise lo nyaka. Akube lenyanga yokuthi le ngiyami noSimakade. Ngifuna ukumuza ukuthi mangihamba uthi ngihambe kanjani. Uma ngiyathela uthi ngiyathele kanjani. Uma ngikhuluma ufuna ngikhulume kanjani. Haleluya. Bakhona bazalwane. Uma kunyaka nje wamadombolo. Namapizza kuphela. Akube unyaka ukuthi ngicela angeke ngidlule uMoses. Uthi uMoses ngizokwaziwa ngani ukuthi ngihlukene phakathi kwabanye abantu engiphila nabo. Ngazisa ukuthi ngiyathela kanjani. Hallelujah. Waziwa kanjani? My God. Awulifunde leli verse mhlambe lingasukumiswa yedwa. Awufunda Exodus 33 verse 12 umfundo. Bazalwane sidlulo ngabanye amadoda akhonze phambi kwethu. Thina sikhonza bani? 33 verse 12 awufunde siyabuya la. uMose wathi kuJehova, bheka uthi kimi khuphula laba bantu, kepha ungazisanga yena oyakumthuma nawe. Nokushilo ukuthi ngiyakwazi ngegama ufumene umusa emehlweni akho. Ngalokho mangifumene umusa emehlweni akho ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi. Akungenze njani? Ake ungibonise. Angikwazi uhamba nawe kade angikwazi. Ndlela ngiyazi. Ezakhe. Nanokuthi ugqoke nanginjani? uNkulunkulu. Ukhonza kanjani uNkulunkulu ngamazi? Awufunda. Ake ungibonise izindlela zakho ukuba ngikwazi ukuze ngifumane umusa emehlweni akho. Ubhekisise ukuthi lesi sizwe sinabantu bakho. Wayesethi ngiyahamba mina uqobo ngiphumuze na. Yeah. Wathi kuye uma ungahamba wena uqobo asikhuphuli la. Ngoba kuyakwaziwa ngani ukuthi ngifumane umusa emehlweni akho
Yebo. mina nabantu bakho na Yebo. akungalokhu yini ukuthi uhamba nathi ukuze sahlukaniswe mina nabantu bakho nabanye abantu abasebusweni bomhlaba na Uyiswa kahle le ndaba. ngalokhu yini Ngibonisa indlela zakho. Angazi ukuthi ukhuluma kanjani. Akuboniseke nesuthu yakho Jesu. awubakithi Kuze ngehlukaniswe phakathi kwami nabanye abantu. Ngoba sithenga nabo bonke kwa Shoprite. Sonke sithenga amasi kwa Shoprite. Sonke sithenga amasamba kwa Shoprite. so Manje ngathi siyafana kade sifana. waniswa nawe Umuntu ofanele acelele indaba uwe. Ngihlukanisele Nkosi. Kuze ngaze ukuthi angifani nabanye. Noma ngathenga kanye nabo, noma ngasebenza kanye nabo, kodwa kangifani kanye nabo. yokwaziwa kanjani oh my Jesus Akuvimba kaSathane. Into okuvimbele yimi nawe. Asiyimiseli. Sidelela uSathane yithi. Ethi uSathane yefana ebheke. Uzuthi kukhona abantu abenza izinto basondele eduze babona wena. Bantshontsha ivoice badle nawe. Ngoba umehluka wona. uNkulunkulu Esikhathi selunch senzo bring and share. umehluko kawo Uyadliwa nalo wenze njani? keep involved Lalela abantu ntshontshe nawe uyadla. Angithi niyafana. Kodwa uba wamcela uSimakade. Uthi akakwehlukanisele. Uthi kubonakale. my Jesus Angifani nalabo. Ube kuyaziwa uvela athi oyibo kwami ngeke ngikunike lo. Lo mathi uyangibona vele uyambona. Wena uLuka. Bakhona abangcwele. Bazalwane singalokhu sikhuluma into eningi. Asizameni ukuhlukana noJibinezwe. Number 1 ni second. Siyalithanda izwe lona lisifuna. yayibona manje Bonakala ngendlela esigqoka ukuthi sithandizwe. Izwe leligqoke nje nawe. Kodwa wena uyaphuma uyogqoka nje. Bakhona abazalwane. Izwe alikhulumi nje ngawe. Kodwa wena uthanda izitayela zakho. Usizwe ngathi ulula. Mawungazange unamathele ezweni. Nisekhona. Ngacishe ngafele ezonweni. ngingabona ubuhle bezulu lakhe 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 Alusimakade akuhlukanisele. Hey, nalokho umuntu wangalathi. Hallelujah. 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 Hey, Sesiyabona ukuzalwa kwakhe. Wayezosikhumula. Isibikile sabethe. Bakhona.
ukuzalwa kwakhe uzalwa nje kwakhe wayezokhumula isipili esabethe asihambe sonke sihamba nencwadi unefayelo nathi ngisho wena unefayelo nathi elabhalela impilo yakho sho ukhala ngezingane zakho hayi ngoba zingezwa zinefayelo yes sesiyathandaza unefayelo funda lona sithandaza funda Kolose 2 verse 13 and 14 uthi uJesu ufile uzelo wafa kanti uzosusa ifayelo ngiyakucela egameni kaJesu kholwa kahle khulumazi lomkhonza nisekhona Kristu haleluya Kolose 2 fundo 13 and 14 funda nani-ke ebefile ngephambeko nangongasoki kwenyama yenu wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye esithethelela zonke izono zethu esehlangula incwadi yeqalo lethu ebelana nathi ngemiyalo yayo wayayisusa ngokuyibethela esiphambanweni wayenze njalo encwadi wayayisusa emelana nobani emelana nathi yabona ke lesi sipikiti esibethelo la simelana nempilo kababa usukele ingane uthi ziyadala usukele ingane uthi izalele ekhaya kanti kunefayelo elibhalwe umndeni wakho ukuthi uzala ingane eziwu10 akugani neyodwa ayizalele ekhaya iphuza utshwala ukuzala khona sizozala kodwa kulolotshola cha zingalawulwa zingondliwa nezingane zakho uzoyibonela ngoba kunencwadi eyabhalwa uDavid ayibhalela yonke imindeni ezelo ngowesifazane bakhona abazalwane cela umbongo simakade namhlanje uthi namhlanje ubisiphikile isikhululile wakhululwa konke nomthwalo waso wawo osingiyabonga ibengazi ukuthi kuyoba nje noSathane bengayimiselanga lolusuku ukuthi kuze kuzale uJesu akhumule umthwalo awuthi amen esontweni ithi umthwalo ukhumukile umhlaba wonke ukhumukile noma babona abantu bahambe bayophuza kodwa umthwalo uwile bakhona abazalwane wemthwalo osinda uwile kusela isigcobo si-empty awu amen bakhona abazalwane izinto ekade uyithwele nengqondo ziwile in Jesus name in Jesus name izele inkosi yokuthula in Jesus name izele inkosi Jesus name hey walimala uHerod mighty God wakhathazeka sesiyathandaza njengoba sithandaza nje amadimoni akhathaza haleluya thank you Sathane